your grandparents ayazana noJehova engaxutshwe nalutho. Because uyuthi mawuthi uthandaza sezikunetha uthi uNkulunkulu waleli igceke ngoba uyamazi ukuthi uNkulunkulu wala ekhaya ekuzalwe before you were born. Jesus. But usukunebhadi uma insindisi iqala ngawe egcekeni ekhaya ngoba alikho ulibofuzo, ayikho inhlanzi, ayikho igenealogy, ayikho insila kaJehova. Hallelujah. So uIsrael ube nenhlahlaka yokuthi njalo uma bethandaza bekuthiwa uNkulunkulu wokhokho, kukhulunywa ngoJakobe, kukhulunywa ngoAbraham. Amen. uNkulunkulu mayifika kwaIsrael ufike ushintsha umsamo babewazi. Remember ukuthi uAbraham wayenomsamo. Wayinani? Niyawazi umsamo? Umsamo indawo la kushiswa khona impepho kodwa kushiselwa umuntu ongabonakali. Hallelujah. Umsamo indawo kushiswa kona ini? Impepho kodwa kushiselwa umuntu onjani? Ongabonakali ngamehlo, okuthenjwayo ukuthi umoya. Kuyenzeka kumsamo kushiselwe umuntu ongabonakali kodwa owake waba khona. Kwenzeke kushiswa impepho emsamo kushiselwe umuntu ongasabeli nokusabela nongekho nokuba khona. Kuthiwa ke uAbraham ke wayishisa impepho ethempelini lika baba wakhe bedayisa nezithixo ezazenziwe ngamatshe. Amen. Kuthiwa ngelinye ilanga bathi maye ubaba wakhe esuke yoshisa impepho wathi uAbraham nife laphi? Bathi sivele kuyoshisa impepho. Wathi uAbraham uyazi lo uNkulunkulu enimkhonzayo owenziwe ngezandla akadalanga lutho la emhlabeni ngoba naye wenziwe ngodaka. Wayesethi kodwa ukhona umveli nqangi owenza yonke into noma nami ngingamazi. Amen. Ilapha khona okwaqala uAbraham ukuthi mayilele ebusuku afikelwa yini? Yiphupho. Nikhona bazalwane? Ngoba useqala wakhombisa ukwahluka kulokhu umndeni ocabanga ukuthi kuyikho. Hallelujah. Mawufunda kahle umlando kuthiwa uAbraham uzalwa uThera. uThera umzukulu kaEnoch. uEnoch ozala uMethuzela. uMethuzela kuyena ozala uThera, uThera ozala uAbraham. Laba ke ba uzalo kaEnoch. Enoch siyamazi indoda okuthiwa yayingenalo nelodwa ugqobho lokona. Kodwa uEnoch waba kahle emahlweni kaJehova kwaze kwaba ukuba uyahlwithwa ephila. Amen. Hallelujah. And the Bible lithi ngenkathi kuphila uEnoch isikhathi la kubonakala khona amadoda ayemgquma ushumbela ayemade ayebizwa kuthiwa ngamaNefilim. Yini kaMaNefilim? AmaNefilim kwaba isizalo samgqumundela amadoda ayengama-giant ayemakhulu emade unyawo lawo lalunganga lendlu. iNefilim kwakuyizingane ezazalwa ngabantu abanjengobongo kodwa bebazala nezingelosi ezu200 ezehlela entabeni ebizwa kuthiwa iMount Hermon. iMount Hermon intaba kwaIsrael la ezehla khona zibizwa ngokuthiwa ngama-watchers. Ama-watchers bekuzingelosi ezayithunyelwe ukuzogada abantu zigade nomhlaba. Zathi uma zehla eMount Hermon zavumelana ukuthi ngibusana bafana bami zavumelana ukuthi madoda asithatheni intombi emadodakazini abantu zaze zazinhle intombi. Amen. Umbuzo wami ke uthi uma ngabe isilingo sikwazi ukubamba ingelosi ehlala ezulwini iyazi uNkulunkulu kangakanani kumuntu wenyama. Amen. So uyabona ukuthi kwawona amadodana ngoba iBhayibheli kuGenesis lithi amadodana kaNkulunkulu kwakuzingelosi.
Kuthiwa zavumelana ukuthi asithathe intombi, umuntu asithathe intombi yakhe la. Bashela osamke, baqonywa osamke. Ngenkathi osamke bekhulelwa. Bazala ke lezi ingane ibizwa kuthiwa yini? Ama-Nephilim. Kuthiwa lezi ingane zaba ngama mixture. Kwaba emzimbeni wazo nama particles engelosi. Kwaba nama particles omuntu. Amen. Kuthiwa lezi ingane zagcine ngokwe rule yasemhlabeni sezi uncontrollable. Abuthola level ukuthi zazenza nanoma ngabe into ezayifuna ukuyenza ngoba zayingabambeki. Wawungeke uzukwazi ukuyibamba iNephilim ngoba yayimgxushumbela kuyisigora isigaqela esikhulu esinonyawo olungangaleli. Kuthiwa uNkulunkulu wabona ukuthi okay laba bantu emhlabeni bayabhubhisa, they are destroying everything on earth. Then uNkulunkulu wasethi ububi emhlabeni bandile. Iyodwa into esengayenza manje ukubhubhisa umhlaba ngamanzi. Kuthiwa ke ngaleso sikhathi ama-Nephilim ekhona abese decide ukulala nezilwane. Ama-Nephilim alala namahashi. Ama-Nephilim alala nofish olwandle. Kuthiwa ngisho nakwi-aqua marine they entered the aqualand. Emanzini balala nofish, benza ucansi nofish. Ngenkathi ama-Nephilim alala nofish la kwazala khona lento ebizwa kuthiwa i-mermaid. I-mermaid ile nunu ewumuntu ngaphezulu. Ebese iba ufish ngezansi, izalwe i-mixture ye-Nephilim kanye nani no-fish. Oh Jesus. Kunabanye bento abacabanga ukuthi lamahashi okuthiwa ayinobuso babantu bacabanga ukuthi amanga. Those horses are real. Ngenkathi ama-Nephilim elala namahashi kwazalwa amahashi ayeney'nyawo ezazila ko-5. Enobuso, ubuso ongathi ubuso babantu. That is why when you read the book of Revelation, the Bible says in the book of Revelation chapter 6, iBhayibheli lithi kwabonakala ama-locust ayephuma phansi emhlabathini. Enomsila ongathi uthi umsila kafezela ehamba encinza abantu. Kodwa kuthiwa ayingababulala abantu for more than 6 months. Hallelujah. It is because ngenkathi lezilwane noma lama Nephilim elala nabantu kunezilwane eziabnormal ezazaleka. Hallelujah. Jesus. Right. Kwenzakalani ke ngama-Nephilim? Ngiyaphi manje ngathi ngama-Nephilim? Ama-Nephilim aphele ngenkathi kuvela ugubhu kaNoah. Onke ama-Nephilim nenzalo yayisele yabhubhiswa. Amen. Hallelujah. Kwase kusala izilwane ezayiphila emanzini ngoba zona ngogubhu zayisurvive ngoba ziphila kuphi emanzini. Ama-mermaid ke asurvive kanjalo. Oh Jesus. So ama-mermaid akhona namhlanje. That is why i-mermaid uma kuthiwa ibulewe yaphuma olwandle kuba nestorm, kube nomoya ogubhuzayo because i-mermaid iyi-mixture yengelosi. Oh Jesus. Ingelosi ehlanganiswe nomuntu. Hallelujah. Kwaphuma iNephilim. Kwase kwi-Nephilim kwazozalwa ingelosi. Jesus. Yasemanzini ehlanganise inzalo yengelosi nofish. Hallelujah. That is why i-mermaid umuke wabona i-mermaid noma wathola isixubu se-mermaid urich wena ngoba ungakhanda umuthi onzima kabi. But ama-mermaid abesephenduka ke ama-gods with small letter G asolwandle. That is why abantu basacrifice ngama-mermaid ukuze babe rich. Hallelujah. Kubulawa umuntu kusika iziqubu zomuntu ezicashile siyonikelwa olwandle ukuze i-mermaid ikhiphe imali. Oh Jesus. Ngoba i-mermaid ama-executives akwa-devil kodwa kwi-aqua world. Hallelujah. Ama-mermaid ama-secretaries kwi-dynasty yakwa-devil. Nkosiyami. Kunabantu kanjalo uma ulele uyibona uphupha uhamba namanzi.
Asathi omunye ngiphupha inkosazana yamanzi elalela. Inkosazana yamanzi ayihlanganisi lutho nabantu bakina sebengasekho nasebashona. Wena uhlasela umoya wamaNefilim, Hallelujah. uhlasela uSatan. Do not enjoy and celebrate ukuthi ubone inkosazana yamanzi. That is devil. Oh, Jesus. Hallelujah. Master Jesus. Ama superpowers ama-mermaid bawathole because bayinzalo yama-Nephilim. Ama-Nephilim ayizingane zama-angels. Angazi-ke laba badwebe amathathu ayi-mermaid ihambisa umsila kanje. Bengibona umuntu intombazane ethi ngicabanga ukuthi ubethi usendela indoda yakhe ku-WhatsApp. Nengabuki ngani. Ubethi usendela indoda yakhe ku-WhatsApp ukuthi ucela ukuyodweba i-tattoo lapha ya. Amen. Yesiphendula ke indoda ngalelanga uyoyidweba leyo tattoo siyahlukana. Yasiya screenshot, yasiya posta. Sabona ke thina bozamncolo. Amen. Hallelujah. Uhlanganiswa yini ne-mermaid? Kunabantu la into zabo zibambojwe olwandle, imali yabo ibanjwe olwandle, imali yabo ibanjwe zilwane zasolwandle, impilo yabo ibanjwe ama-husband namadodeni abanjwe olwandle. Nathandana namadoda ayisebenza ngomoya wasolwandle, nathandana nabantu abasebenza ngomoya kwamuncu amandla enu. Abanye benamhlanje niyastrugglisha impilo nayindawo ngenxa yama-mermaid, Hallelujah. ngenxa yama-marine spirit. Ngoba ama-marine spirit, they can hold your life. Yes, Lord. Hallelujah. Omunye athi mayihamba athi yazi nizwa ngathi nginethwa ngamanzi. Hey, Jesus. Uhamba endleleni uzwa ngathi unethwa ngamanzi. Nkosi yami. Hayi ngoba unethwa ngamanzi uhamba nomoya wama-mermaid. Kunengelo siye-mermaid nje ekulandelayo. Hallelujah. Jesus. Omunye uzombona ngisho agqoka ukuthi yabona i-mermaid legqoke la. Yabona le. Ngoba noma usungena esitolo i-mermaid izokuhlebela ethi ayithenga impahla nje. Nkosi yami. Noma ungena esitolo i-mermaid izokuthetha hayibo noma uthenga ubra uzokhuphula kanje. Ibele ujeke kanje. Indlela ojeka ngayo ibele indlela oyifundiswa i-mermaid njalo mawulele iyafika izokutrain i-mermaid. Ngoba uma wama-Nephilim uphezu kwakho. Oh, Jesus. Lento izodestroy ibandla, lento izodestroy umndeni wakho, Hallelujah. lento izodestroy wena. Oh, His Jesus. spirit has come to destroy. Hallelujah. Master Jesus. Yes, Lord. When God come to Sodom and Gomorrah, sathi mayingena ingelo sethathiwe uNkulunkulu eSodom and Gomorrah kwaqhamuka abafana abanomoya we-mermaid bengamantombazana bangabafana kodwa bayisitabane bahlangabeza ingelosi bafuna ukuqabula ingelosi. Zathi ingelosi ukhulu ububi kule ndawo. Hallelujah. Ngoba mawungena umoya we-mermaid uyithi mawubona indoda uvele ubone ukuthi umfazi lo. Hey, Nkosi. Ngoba ayikho indoda engabona indoda ibone iwumfazi. Yes, Okwazi ukuthi you are no longer a simple man, but Hallelujah. there is a spirit that is ruling you. Hallelujah. Ayikho indoda engakhanukela enye indoda. Oh, Jesus. Hallelujah. Ngeke Awunkulunkulu. phela ngeke Jesus. uphulula enye indoda ucabanga ukuthi unormal noma we-mermaid wena. Oh, Jesus. Hayi man, get out. Hallelujah. Jesus. Yo. Yes, Lord. Kwindoda yakwena uhalele enye indoda. Hey, Jesus. Usho kanjani ukuthi baby kwenye indoda? Ubhebe kanjani enye indoda? My God. Get out. Hallelujah. Sihlupheka kanjena nje emhlabeni nabantu abalanda umoya wasolwandle bawulande bazowukhela emphakathini. Hallelujah. Ngoba nala emabhuyeni khona kunabantu kunama-chief executive Oh, Jesus. yasolwandle phila la emabhuyeni. Hallelujah. Indawo nendawo inama-chief executives Hallelujah. akhona. Jesus. Ooh. Nkosi yami. Ngoba nalento yokutaba uyindoda nje kuwubunuku utaba kanjani uyindoda? Nkosi Jesu. Itaba kanjani uyindoda? Itaba yitabane nje asifuni kwaThixo. Itabane ayimukelekile ngoba itabane zihamba nomoya. Umoya weyitabane kuwona umoya Jesus. ophilayo. Umoya oyifaka spirit. Hallelujah. Hallelujah. Indoda ayiqonde ibe indoda ndandendindondo indoda. Indoda. Mfamfe umfazi. Jesus.
Hallelujah. Sasiphila nemoya kaSathane saze samukele emphakathini. Sekungathi manje uSathane wamukelekile. Sasemthatha samfaka phakathi.